Qinisa, qinisa, qinisa. Idla. Ntando. Ntando. Hamba qoqa. Every house on the road gets a paper, including the houses across the street. Ntando. Khathelo wena. Khathelo wena. Wena yini inkinga yakho? Njalo utshela into eyodwa le ndlini. Hlezi ukukhuza. Buka njalo ebusweni. Buka. Ubani uzokho? Yeka ukuzifunza. Fana ubhuti wakho. Awusilimi. Wena Osihle, ngabe wena Shesha loyo? ufuna imali yakhe. Uswidi 10. Ama-chips 10. Uswidi 10. Ama-chips 10. Nobuhle. Woza. Nakusitwa. Uzoneza umema imali yakhe yezwa. Into ethenye uzothola ngeviki ezayo ungayilahla lento le. Hamba phela ulindeni. Hamba. Unjani? Sithandwa sami. Usafuna sisihlangane namhlanje? Ya, ngila erenki bengisafisa ukukubona. Okay, ngisacela ungiphe u5 u600. Hayi, kulungile. Kodwa akangizwe yazi ukuthi yini kumele uyenze. Okay. Yes. Ngiyaxolisa se angibhalanga ngoba i-answer bengayazi. Ngani ukuphi? Phela uSiboniso ungithengele uchocolate manje kuseni. Lalela we oh, yazi ngivelelwe inkinga namhlanje. Ngithi ngiyavuka nje ngaphathwe yisifo. Lalela we oh, ngivelelwe inkinga namhlanje kuseni ngithe ngithi ngiyavuka nje ngaphathwe ikhanda elinzima kabi angazi kwenzakaleni nami. Oh, shame. Get better, mngani ne. Oh, also, u-principal was looking for you. Kodwa ngimtshelile ukuthi mhlawumbe uyagula. Yazi unesicefe, unesidina, unesidina. Yini inkinga yakho? Umtshelele nomsangano manje, manje uzolokhu embelesela-ke efuna iy'ncwadi zasemakliniki. Ngizoyithathaphi mina yonke leyo nto? Hayi unesicefe, uyathanda ukukhuluma mfethu. Hayi ngeke, hayi ngeke, hayi ngeke. Sawona? Yebo. Cela uzobona uSonke Nzimande. Ngubani wena? Umshana wakhe. Umshana wakhe. Sawubona, ngiyaphila nami. Ngicabana uSonke Nzimande. Sonke Nzimande, igama sisubani? UPhumla Nzimande, unkosikazi wakhe. Oh, Sonke Nzimande. Sonke Nzimande osinaye la ekhaya. Hamba ngepassage le la ka left kokuqala umnyango wokuqala. Unomthola khona e-ward 42 Sonke Nzimande. Yes. Okay. Sicela ukubuya nakusasa. Nakusasa kuzobe kusafana. Kuzobe kufanani? Hamba uye esikoleni ngingaze ngikubizele abazali bakho. Abazali bami bangenaphi kule nto? Why ufuna uSonke azofuna uSonke ningazani? Kuhlangana konke lokho? Hlezi nifuna ukuzokwenza ubugebengu benu la esibhedlela. Usuhlulwe umsebenzi wakho. Owakini Sonke? Ngiphumeleke la. Ngingaze ngibize amaphoyisa ngibize nabazali bakho. Abazali bami. Yes. Get out of this place. Hamba uye esikoleni ngingaze ngifonele abazali bakho. Unanenkani unjalo nje. Phuma ngomnyango. Hawu, bayahlupha labantwana mos. Ngimdala ngimngane. Hayi, ningajwayeli uniform engiyifakile. Hayi, ngimdala kabi. Sengaphuma kudala kabi esikoleni ngimdala. I did oh shit. Ngibani bachithi? Abuye ne? Sekela, sekela, sekela. Sure. Ye wena. Uphi sister wakho namhlanje? Yini king? Lo mcela amagwinya. Sidabani. Suyangibalekela wena. Stop lapho. Ngabe ngibhayizela mina. Khawatha manje. Ngabe ngijwayela kabi. Hamba la. Ngaqini ngazifela. Someone was trying to break that branch. Somebody was not being a sprout. Oh no! This man was wrecking a tree. Hey, are you a monkey? Mina. Ngezinyoka. Cool. I always wanted a monkey, but my mother said no. George had to do something, and fast. This tree was in trouble. Hey, return the headgear, monkey. George didn't mean for the hat to get wet, or the man. But George couldn't wait around. He had to check on that tree. George wished he could think of a way to get the branches back on the tree. He needed something sticky. Really sticky. Like Untando, mud. uhambe wenze homework. Sengiyenzile. George! Uthisha wakho uhlezi engibuza ukuthi yini ndaba wena ungayenzi homework yakho. Sorry I left you in that tree. Thisha yakho bengibuza indaba ungezi esikoleni. Oh, Dr. Greenbean, nice to see you. Angizwanga. Sorry we're late. We've had a rough day. Tell me about it. First this monkey ran off with my hat, and now my tree lopper. Woza, woza, Singabantwana woza. abadala. Amanyana abahlala ethembelemi. Usizi, usizi, usizi. Usizi, usizi, asingalo. Yes. Vulani bo, masitende bo. Hey, ngizosibhahaza-ke lesi sihlava uma ningavuli. Yini kwanomsindo kwenzakalani? Hayi, Nobuhle bengafuni ukudla. Ayikho-ke inkinga sithandwa sami nakudla nginiphathelile. Hamba uphakele iy'ngane. Ngifuna imali yami kodwa. Ngokunikeza ngeviki ezayo imali yakho. Hey wengane. Angidlali mina iMandela Foundation la. Ngenza imali ngifuna irent yami. Khona malini la? 250 for 3 days. Uthathe le mali. Uzoyithola ngeviki ezayo enye. Siyabonga. Angisukele. Wentando. Tando. Ntando! Ntando! Anganiyazi ukuthi break time is our time. Yazini. Awungimese kushintshe lokho. Woza sambe. Leka sambe. Sambe le. Sambe. Sambe. Sweet. Good luck for your paper. Ngiyabonga ngomana wami ngizokubona nami namhlanje ubhale kahle nawe. Sure. Buhle. Nobuhle. Igoba sifebe. Igoba sifebe. Buhle! Nobuhle! Wentando! Tando! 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 Ntando! Ntando! Indaba ungaya esikoleni. Indaba ungaya esikoleni. Wena khona yini? Ubuhle ulahlekile. Wena ufunani pho la? Angizwanga. Ngithi wena umlahleli. Hamba ke umbheke uhlukane nami. Amaswidi! Ante! Nasihle! Hle, hle, ima. Iphi nosihle? Iphi? Ngicela ngithi. Phamisa. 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 Ngenhlanhla ngisheshe namletha. Sizomcwaninga kahle uma ephaphama. Ayo. Usubuyile futhi? He. Hayi. Angisukeli. Mamitsi. Ngiswanga. Indaba kaThulani zolo. Hlangana bona nalokho. Ngibonile. Ukhulelwe. Thatha ukuthatha kancane. Ucabanga ukuthi mina ngahamba nje ngimithe ngoba ngithanda. Ufuna ngithini? Wena umntana kwakufana ukuthi mina nobuhle. Awusazi ukuthi wenzani. Awazi ukuthi mina ngidingani. Ngijibiselayo nabafana basemarenki. Mama abantu baba balasa bangishaya bangishaya. Usizi lwakho. Hey. Kanti sibangaki esiswini samama? Phendula phela. Angalwana uqondo wazi ukudedela emhlabeni. Yabona ukuba wena ungekho. Ngabe sikho isidingo sokuthi ngigijimele abafana basemarenki. Udla ukudla kwabo. Ugqoka impahla zabo. Yonke into yona ibona. Ngiyabonga. Ukhuluma noba. Mina Ukhuluma noba. Buyelani esikoleni. Uyaxoka kuzomele uhambe uyobona udokotela. No, ngi-right. Ungacabanga ukuthi ufike ulwe lapha esikoleni bese mina uzohamba ngitantanana nawo kubodokotela wakho bese Hayi, mina hayi. Hayi, angilwanga namuntu Nkosi yami, ngiyacela. Uyilenge yini? Shaya uba. Akekho ongishayile. Umuntu ushaya every day akashaywanga kodwa namhlanje. Usuke ningenzima kodwa ke esikoleni. I-break time isikhathi sethu. Kodwa namhlanje ekuseni konke lokho sekushintshile. Vusi? Isidingo sethu. Ngiyazi ukuthi uthanda ngani. Sorry. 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 Sabo. Awu njani sisi? Ngaphi njani? Cela ubuze labo sweet laba benyoka malini? Awu 9 rand sisi. Eish. Ku 7 rand lana. Awu, Nosile. Waze kanjani ukuthi ngiyaphuma namhlanje? Bengazi bengiletha usisi wami. Awu, kwaze kwabuhlungu uzwa lokho. Asile ngaphandle khona into engifuna uyibone, sondela sami. Woza. Sonke. Uqeda ukuphuma engozini yemoto. Yazi Nosihle, bengingazama ukukuthinta kumakhalekhukhwini mayelana nale nto ade ungicele yona, uyakhumbula ngithi. Nebala-ke sengiba nenhlanhla ngikufica lapha emtholampilo. Yazi bekade ngiyabonga mfowethu. Bekade nginesifiso lana mfethu ukuthi ngizocelebrate nomuntu wami, angithola ukuthi ngicelebrate nawe. Angisafuni ukucelebrate nawe. Angizwanga. Angifuni, angikufuni nemali yakho. Angisakufuni. Kodwa isagcwele namanje. Phela mina nje engidayisa kangcono kunaye. Kahle bo. Serious. Usuku nje olulodwa hambe namagwinya. Uhlola ngisho ukudayisa ngisho nelilodwa. Kuzomele siqale sidayise amakhontena amabili. Angisafuni usidi wenyaka. Sizokwenza amagwinya awusweet. Ngiyazi ukuthi bengingekho. Kodwa sengikhona. Ngikhona.